Sanibikele nabaleli bokhozi FM. Namombe kamnandi udala mayemubele mina. Awusho kanjeni? Nina nihlushwe yini? Hayi cha no ngithanda isimilo. Yebo ukhuthele futhi. Abafowethu siyabingelela emakhaya umthandeni SK lo. Umshove enkani kwaba nenkani indaba ephika amambatha sebesula amadevana umthandeni SK ke Igcokama Elisha. Umnikazi ke weParis, umnikazi wegushi lami. Namhlanje sihleli lapha nomama wethu omuhle isipatsha sika mama LadyD ninjani mani lafika ngiyafila ngiyabonga ngicoma into yakho vele ine fashion nje phakathi angiziveli kuhle bese uyothenga eParis ubuso uyigcokama so usuka into edidayo ya ngoba nje eParis sibonile ukuthi kude kakhulu ngcono siye santini manje kuyafikeka nje impela 500 rand mosuka la eThekwini uye eGoli ugibele yebo awugibela itekisi yabona njoba nje amasama uzokubizwa stage sekunjena abagibela abagibele yebo sho kanje yebo kumasama inkulu indaba wathinta indaba yamasama wangithinta eqolo ngicela ukukhipha nanti ipheshana lapha ngiphethe ipheshana njengogogo lapha angijwayelanga lento yokukhankasa kodwa ngiyokhankasa ke manje kanti ngikhankasa ke manje sekumahluthi awukhipha ngemabeleni kodwa lona ngilikhiphe esibeleni uyavota lapha kumasama lapha nginominathiwe lapha ngeParis kumasama ngicabanga ukuthi iyo indondo enkulu ke lena ke lapha eAfrika ngicabanga ukuthi othanda noma ofisa ukubona iParis iachieve kakhulu ngizocela ukuthi angivotela SMS athi R lo werama ngiyabona RY uY lo ayo uyabo RY10 bese thumela kule nombolo ke ethi ke 33 485 athumela kule nombolo ethi SMS leyo uyabona nje mawuthi RY10 bese uthumela khona manje nje umuntu akhiphe ifone ebambe ngesandla banana 5 rand lapha na 5 rand laba fowethu siyavota manje ya emarenkeni kuphi emakhaya ogogo ngicela ukuthi unikeze abazukulu gogo bevote kuvotelwa umthandeni lapha ingoma esemlandweni eParis uyabona bathanda gogo nabo bayakuthanda nabantu abasha bayakuthanda uthanda ubani ongathanda imbangi uyazi ngathola isimanga uyazi ngathola isimanga ukuthi emhlabeni nje ulipheshana lama ngilibekela emhlabeni nje ngidalwe ngendlela ethe ukuhluka mina ngithanda ogogo yebo amakhehla ayangathanda ngithanda abelungu ayangihlekisa athi uPopeye ngithanda abelungu ngithanda izalukazi ngisho ngifice ezihleli ngifika ngishele uyabona bese ngishiya unemenayidi ngidlula ngithanda izalukazi nezingane ezincane yabo usho kanje ingane ezincane ngakithi ingane mhlamba ngeke ngibe nazo ngakithi ngeke ngibe nayo inzalo ngoba kuthi umuntu othanda kakhulu abantwana abatholi kanti esingabhekona phansi konyaka kubukwa amehlo into yethu ayethu leyo abaye phansi konyaka ngibambe eswini khona ubhozo vele uvele eswini ube yikhubuthi mayisidlala bese ngithi ayiwo lo wami lona uthini wena ithi fika nje vele kade ngayibona isixwaye incwadi imisa ubhozo eswini ngizokuthe yeah Igcokama Elisha usho zingaki nje awuzazi okay ingane boy into boy girl boy girl yebo uthola konke manje na indaba umubi kamnandi umthandeni uSK uSminoff le ngoma lena ungichazelile wangitshela kodwa khona le enye ibhalwe la kumasama engiyibonile kuthiwa awuthi ngibone enye okhethwa ngoba awukhethwa ngendaweni eyodwa khona i-best maskandi manje i-best maskandi inkinga ngazalwa ngiyiyo ivele ngubest maskandi manje angikwazi ukuyikhankasela uyabona izoyiwinela nje ngendlela yayo ngoba vele ngi-best maskandi nawo ngoba sikhuluma yabo vele ngubest nje uyabo so esigxile kuyona kakhulu ile yeso ngithanda ukuba serious kodwa but ilena ke mam LadyD ilena esivotela sithi RY10 angifuni ukuthi ngithi bese ngithi 2 ngoba bazotshela abantu ukuthi ngisho 2 ngithi sithumele
i-SMS kule nombolo ke manje ethi 33485 uyabona ngiyaqala futhi kwenza lento leli phepha leli kade leli phepha ngiba ngilifake lapha nje angifuni ukugeja RY10 angithi yebo RY 33485 uqedile ke lapho 9 indaba neParis yebo uthumela indaba nje neParis i-song of the year ngicela siyenze sisheshisa lento ukuze sikwazi ukudlula kule chapter eParis manje lobu live lapho akubonakala kusheshe lapho akubonakala ukuthi abantu sebevele baphethe bavele ba SMS akababhala asho ukuthi ngiphezwayo bathini bathi vuka insizwa ungenze njalo nayish bathi vuka ungibulale egwalandini umlandeli uthi vuka cha amakhothanqoko yini amakhothanqoko lethi izoyihambela no amakhothanqoko kwakuyisihloko se-album le engicina ukuba nayo last year amakhothanqoko nje ngathi nje abantu abahloniphayo abafowethu nje abahloniphayo abantu abalungile yes yes ikhotha yebo yebo umuntu nje ohloniphayo umuntu owenza noma yini uyabona wenza noma yini for ukujabulisa omunye umuntu uyabo umuntu wenza noma yini yabo ikhothanqoko ke le asikhube isona siphindile ngifuna baze baqala impela bacaca ukuthi hayi bayakuza ukuthi uthini siyavota bo uyabona ngiyaqala yabona ngifuna ukuyijwayela lento ile ukukhankasa ngoba sekuningi kuseza no song of the year bakhona lapha ngithokozini hayi umuntu usazofika yeah ngashiya iplatinum la ngashiya iplatinum yami lapha hayi suka bahlonishwa iphi it's a storeroom yazi umuntu nohlaka liyaluma lutho mfethu ngiphila kubantu yabona mina abantu bazongi-understand ukuhamba kwesikhathi ngilo muntu ngithiwa yinjani ngenuine yabo ngiyakuzwa and I'm very very humble hayi ke lapho humble guy ngivumile lo kuqala ngikuvumile lo kwesibili nanto ingoma ethi kushi